guys, so I'm tired. Day 1, first episode. Sisiza abantu abahlala ndawonye kodwa bangazani. Bashare iflat kodwa omunye uhlezi ekamereni. Lo omunye unamahloni. Kanti lo wana akazi ukuthi nalo yamsaba nalo akazi lo. Kodwa lo oqala uneliswa, she's gonna initiate everything. She's gonna take an initiative and go there and get out of her comfort zone. Naye umuntu oshayi kodwa nje uzoshintsha namhlanje athi get out of her comfort zone. Neliswa? Are you ready? She's shy, guys. Usaba nje ukubuka ikamera. Sisiza wena Neliswa la. Sisiza wena. Uhamba uyaphi? Ekhaya. Urumza? Usubuyele ekhaya ushiya ngisho iflat manje. Uzohlala demendweni usabalela urumza. Okay. Neliswa, uzoya ngale yezo. Basabala. Enomunye ulele kala lo lele. Asama okay. Okay, siyobona uNduma manje. Urumza kanti Neliswa. Oh man. She's sleeping. Oh, she's sleeping. She's playing gospel. She's sleeping. Okay, it's okay. It's fine. It's okay. It's okay. Okay, sleep. Rooms ulele. And rooms are omunye uhlezi ngalabazana. I'm gonna break all this today. This must come to an end. Neliswa. Where's Neliswa now? Neliswa. Neliswa is nowhere to be found. Neliswa. Guys. Where's Neliswa? Ibo. Huh? Balekile? Well, upstairs. Balekile. I think ukusaba uRumza guys bwala indawo idoji kanjani ukusaba nje uRumza nayi indawo guys nabantu abaningi la eSouth Africa nasemhlabeni abangazani abangajwayelene ngoba asabantu nje usaba umngani wakho so lo muntu omsabayo is your best friend kodwa uyamsaba nangu Neliswa namhlanje usaba umngani wakho omkhulu. This must come to an end. Neliswa usabani lapha ngizojwayela khona nje into eNkulunkulu ihlela ukuthi benje usevukile manje hamba Neliswa breathe in manje mina ngizojwayela kanjani iloko izobethe manje mina ngizojwayela kanjani mawulele kanje uhlalulele ukuthi angijwayele kanjani uzenze njani ngoza Andesicebe shame. ukulunguza ngisho lakho elisho yithi iyaphela ibalo hamba kahle pretty girl hayi la toilet hamba kahle pretty girl namhlanje ubuye nayo inyama yethu emhlophe qwa
Ngithina. Alahleni kan. Sathathubuza. Mina ngizokujayela kanjani uyivalele ikamera. Step again. Awuzophetha uzimpendulo yakho. Ubalekele impendulo yakho. Uyacaza nomuntu. Uyabona ngiyacashelana nonke. Bengakavuki. Ngiyabona Bengisazophuma bengazisenivukile. Hawu. ngiyacashelana. Guys, Ngicabanga ukuthi usaba yena kanti naye usaba wena. Ngiyanihlanganisa buka. Woza-ke umqawule. Nginike imali. Wow! Nginike imali. Wow! Wow, guys, this is so cute. This is so adorable. Abanenkinga efanayo bangithinte 0768748438 ku WhatsApp, email address siyandamaphumulo11@gmail.com. Our next episode sobehlanganisa futhi ifamily ke le ama families awu2 extended family bayasabana nabo siyabahlanganisa. Shit. Awunafulathilana manje. Imali emakhanda yodwa ni right. So guys, isho yaqhubeka njengokubona sekusebusuku manje base kitchen bayiphithizelisa ngibona bazina busy bazibana umunye ubamba imfaduko uziba omunye uziba umshalelo but we get this fixed. Okay, all right, guys, meeting space. Okay, noma nidinga ukuthi I think into ezongisiza ukuthi whatever you do guys nibambisane nisizane. Ungeza nje umbambise Umshalelo. bathi umbambise umshalelo. Yeah. Ake sibanike space nje ukuthi leli kitchen ncane ngeke bazokuzibana bazoshayisana ngezifuba khona la. Uzobeka sebebingelelana la ekitchen. Bazoshayisana ngezifuba ethi sawona. Ulo izolo bengimbona. Ukudla makonakala nje. Yini nizopheka? But guys, angikwazi ungakhuluma ishite yodwa. Ngisho bazothina abantu baziniyazwana manje. Come on guys, camera is rolling. Guys, on your man, please. Yo. Hey, Delisa. Wow. Did you just say Nelisa? Wow. She's just called her name. Such an improvement. Nelisa, what's your take on that? She's just called your name. Wow, you still remember she's Nelisa? Oh, no. Okay, then says animals. Wow. 7 show. 7 show. Ilento esuke sisho masisihlanu sabantu. Ilento esuke sikhuluma ngayo. This is what we're talking about. That's the spirit, guys. Okay. Let's see how they. Hi, boy. Abantu basaqedwe washo nje. Ebegeza iplate elilodwa. Seclean labantu. Ndo. Yeah. Inyama iphendulanga. Iphela ngiyaqala ukuyiphela ngiya.
Awufuni ukuyakusinga. Ayikho into manje ungelisisa sephi. Ungimakile. Mncane. Sezoxabana, ungimakile. Sesifuna ukuxabana manje. Ubale indlela yakho. Hey guys, sicela ungasonele show. Adini. How? Umuntu unespace sakhe. Ngifuna nje nathi nje le angibo. Indleze la. Ngingayenjalo. Nenkinga ngidinga ukuthi nisonke. Guys, that's our show. Thank you for your time. We're gonna be bringing these shows. We're tired of reality shows that are not real. We're bringing you real reality show at home. Shit. Sempre